Sizovula ngehlabelo 75 inkosi kusiqhamuka. Kosinika
Asibonge. Amen. Isihloko sale nkonzo sithi ibandla likaJehova labuyiswa kithi nguShembe. Ibandla likaJehova labuyiswa kithi nguShembe. uHezekeli 28 verse 1 to 10. Izwi likaJehova lafika kimi lathi, ndodana yomuntu, yisho kusho isikhulu saseThire, uthi isho kanje inkosi uJehova, ithi, ngokuba inhliziyo yakho isiphakamisile, wathi nginguNkulunkulu, ngihlala esihlalweni sikaNkulunkulu, enhlizweni yolwandle. Ingani ungumuntu ungasiye uNkulunkulu, noma umise inhliziyo yakho njengenhliziyo kaNkulunkulu, ngokuhlakanipha kwakho nangokuqonda kwakho uzizuzele imfuyo, wafaka igolide nesiliva engcebeni yakho. Ngokuhlakanipha kwakho okukhulu kokuthenga wandisile imfuyo yakho, inhliziyo yakho isiphakamisile ngenxa yengcebo yakho.
Ngalokho isho kanje inkosi uJehova ithi, ngenxa yokuba umisile inhliziyo yakho njengenhliziyo kaNkulunkulu, ngalokho ke bheka, ngiyakukwehlisela abafokazi bezizwe, bahoshele ubuhle bokuhlakanipha kwakho izinkemba zabo, bangcolise ukukhazimula kwakho. Bayakwehlisela egodini, ufe ukufa kwabagwaziweyo enhliziyweni yolwandle. Usasho phambi kokubulalayo ukuthi ngiNkulunkulu mina, ingani ungumuntu ungesiye uNkulunkulu esandleni sokugwaza na? Uyakufa ukufa kwabangasokile ngesandla sabafelokazi, ngokuba mina ngikhulumile, isho inkosi uJehova. Amen. Le ncwadi bengingayazi, kodwa ngayinikwa ingilosi ngenkathi ikhuluma ngendaba elaba abaholi bakwaShembe asebethi banguNkulunkulu. Sekaningi-ke ngiwukhuza lo mhlola ngalomholi ozibiza ngoNkulunkulu ebandleni, ubaba mkhulu owabhala phansi ukuthi ngilikaMenzi wezulu nomhlaba. Sesikuchaze kaningi ukuthi leli bandla likaJehova lafikela entabeni yaseSinayi esizweni sakwa-Israyeli esasolwa nguMose. Yonke inqubo yokukholwa kwethu sayemukela entabeni yaseSinayi cishe eminyakeni yo-1447 BC. Emva kwalokho uNkulunkulu wasilethela abaprofethi abahlukene ngesikhathi ezahlukene, ngabo evuselela inqubo yokukholwa kwethu okungukugcina umthetho kaNkulunkulu. Umprofethi wokugcina ukhola leli bandla likaMenzi wezulu nomhlaba kwakunguYahusha HaMashiach kwiTestament Elisha obizwa ngoJesu Kristu. Engasekho uYahusha owabethelwa ngo-33 AD, abafundi bakhe cishe kusukela ku-55 AD baphuma eJerusalema bayoshumayela ivangeli lakhe kwabezizwe. Kodwa emva kwa-70 AD amaRoma esewanqobile amaJuda, inkolo kaMose ababusi bamaJuda bayiqeda ngenkemba. Kodwa emva kwesikhathi eminyakeni yo-330 AD sekubusa uConstantine, inkolo kaMose lo mbuso wamaRoma wayiqeda ngamaGreeks. Ngaso leso sikhathi lo mbusi wasungula inkolo yamaRoma owayibiza ngokuthi iChristianity, kwaba i-state religion. Kuyadinga-ke okokuqala ukwazi umehluko phakathi kwenkolo kaMose, amaRoma ayibiza ngenkolo yamaHebheru, nenkolo kaConstantine okuyinkolo yesizwe samaRoma, iChristianity. Inkolo kaJehova ibuswa imithetho yakhe uJehova eyayibizwe ngemithetho kaMose. Encwadini kaDeuteronomy 10 verse 12 kuya 13 uMose uthi, manje-ke Israyeli, uJehova uNkulunkulu wakho ufuna kuwe. Ufuna ukuba umesabe, uhambe ngezindlela zakhe zonke, umthande, umkhonze ngayo yonke inhliziyo yakho
nangawo wonke umphefumulo wakho. Ugcine imiyalo nezimiso zakhe engakuyala ngakho ngalolu suku ukuba kube kuhle kuwe. Amen. Njengoba sesichaze kaningi emva kokuba amaRoma esewanqobile amaJuda, inkolo kaMose uConstantine wayiqeda ngamaCretes. Kodwa iningi labantu abamnyama alikwazi lokho. Abalivezelwe iqiniso lomlando futhi nabo abahluphi ngokufunda. ITestament elisha liqukethe izimfundiso zikaYahusha eBhayibhelini obizwa ngoJesu. Kodwa emabandleni obuKristu azilandelwa izimfundiso zikaJesu. Kunalokho kulandelwa izimfundiso zikaConstantine abayebethi zimfundiso zikaPaul. Kodwa ngayaConstantine. Umthetho kaMose awuqedwanga ukufika noma ukubethelwa kukaJesu. Kodwa waqedwa ngamaCretes kaConstantine. Kubhalwe phansi kumaCretes ukuthi uConstantine uyayiqeda inkolo kaMose. Uyaliqeda iSabatha. Nokuthi amaKristu akalandele amasiko esizwe samaRoma. Kubhalwe phansi lokho. uMathewu 5 verse 17 to 19 nazi izimfundiso zikaYahusha ngokubaluleka kokugcinwa komthetho kaMose. Uthi-ke uYeshua noma uJesu, ningasho ukuthi ngizochitha umthetho kaMose nezimfundiso zabaprofethi. Angizanga ukuzochitha, kodwa ngize ukuzogcwalisa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini kuyokwedlula izulu nomhlaba, kodwa akusoze kwedlula nalinye igama nasichashana sinye somthetho kuze kufezeke konke. Ngakho-ke oweqa owodwa kule miyalelo emncinyane afundise abanye abantu kanjalo, lo muntu kuyathiwa ngomncinyane embusweni wezulu. Kepha oyigcinayo ayifundise, lo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Amen. Kodwa le mfundiso kaJesu ethi asigcine umthetho kaMose, amaKristu ayichitha, athatha ekaConstantine echitha umthetho kaJehova. kuMathewu 5 verse 19 uJesu uthi umthetho kaMose umi ngunaphakade, ongawugcini abuye afundise abantu kungawugcini, angeke awubone umbuso wezulu. Kodwa amaKristu ayayiphikisa le mfundiso kaJesu. Atshela uJesu ukuthi wona ezulwini ayongena ngomusa, ayengokugcina umthetho kaMose. Usho amaKristu atshela uJesu. kuMathewu 7 verse 21 to 23 uyaqhubeka uJesu uthi asibo bonke abathi kimi inkosi inkosi abaye kungena embusweni wezulu, kodwa kuphela yilowo owenza intando kaBaba osezulwini. Abaningi bayokuthi kimi ngalolo suku, Nkosi,
asiprofethanga yini ngegama lakho, sakhipha amadimoni ngegama lakho, senza imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho na. Khona ngiyakubatshela usho Jesu, khona ngiyakubatshela ngithi angizange nginazi, sukani kimi nina benzi bobubi, usho Jesu. Amen. Nale mfundiso kaJesu amaKristu ayayichitha, athi lokhu kukholwa kwawo kokuhlale bememeza igama likaJesu, bephilisa ngegama likaJesu, ikhona kanye okuzobamngenisa ezulwini. Abalingeni leli vangeli likaJesu lokuthi kumele bagcine umthetho kaNkulunkulu, abayingeni lonto esho Jesu. iTestament Elisha licacise kahle ezincwadini ezine ivangeli likaJesu ongumJuda noyindodana kaNkulunkulu. Kodwa amaKristu ayaziphikisa izimfundiso zakhe ngombandela wokungena ezulwini. Ayiphikisa into esho uJesu ngombandela wokungena ezulwini, ukuthi bayongena ezulwini ngoba begcina umthetho kaMose. Bakuphika. Kodwa kusho uJesu banamathele enkolweni yamaRoma elichithayo ivangeli likaYahusha. Abanye ekuchitheni izimfundiso zikaJesu bayaye bacaphuna imibhalo kaPawuli ongazange ambone ngisho ukumbona uJesu. Kodwa uma uphila kahle ekhanda ungaphikisa imibhalo yomuntu omkhonzayo ngemibhalo yomfundi wakhe. Mawuphila kahle ekhanda uphikise umbhalo womuntu omkhonzayo ngombhalo womfundi wakhe ephikisa umaster wakhe. Njengoba inkolo kaMose owayengumHebheru yachithwa isizwe samaRoma, ngobuqili bafihla ukuthi sesibuswa ngamaCretes kaConstantine. Oseqiniseni sibanjwa ingqondo ngalo leli vangeli okuthiwa elikaPawuli, ngoba asilona elikaPawuli, baqambe igama. AmaNazaretha okwakuli ibandla likaJesu babegcina umthetho kaMose, behamba naye umpostoli Paul. Naye futhi umpostoli Paul efundisa ngomthetho kaMose. Bheka Izenzo 28 verse 23. Angazi-ke ukuthi ngabe ubula obunjani obungenza ungaboni ukuthi leli vangeli lamaKristu lokuthi abasaphili ngaphansi komthetho kaJesu, ngaphansi komthetho, liphambene nezimfundiso zikaJesu ezikuMathewu 5 verse 17 to 19 nezikuMathewu 7 verse 21 to 23. Liphambene nemfundiso kaJesu. Kodwa lona alibhalwe ndawo. Lezi imfundiso kaJesu zithi ukuze singene embusweni wezulu kumele sigcine umthetho kaJehova. Kusho uJesu ukuthi ukuze singene ezulwini asigcine umthetho kaJehova obhalwe ngenculu yakhe uMose. Kusho uJesu. Njengoba sihlale sichaza umprofeti owabuyisa inkolo kaJehova
eyayishunyelwa nguMose, yagcizelelwa nguJesu ngumprofethi uIsaya Shembe, ukuthula kube kuwo. uShembe wakubhala phansi kuverse 3 womthandazo weSabatha ukuthi isekelo sobuNazaretha ukugcina imithetho kaJehova owayiloba ngenceku yakhe uMose. uShembe uphinda yona lento eshiwo uJesu. Uthi-ke uShembe, mesabeni uJehova zizukulwane ngezizukulwane, nigcine imithetho yakhe owanilobola yona uJehova ngenceku yakhe uMose, ukuze kudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo yemkhosi. Amen. uShembe uphinda yona lento ekhulunywa uJesu ukuthi songena ezulwini ngokugcina imithetho kaMose. Ngalombhalo uShembe wasifundisa ukuthi sigcine yonke imithetho kaJehova etholakala eBhayibhelini. Kodwa njengamaKristu uSathane udlala ngawo amaNazaretha amaningi. NjengoJesu yize wakubhala phansi uShembe ukuthi sokhonza uJehova ngokugcina yonke imithetho yakhe eseBhayibhelini. Kodwa ungafica amaNazaretha egxumagxuma ethi ubuNazaretha inkolo yamasiko, bephikisa yona imibhalo kaShembe ethi ukukholwa kwethu ukugcina umthetho kaJehova eseBhayibhelini nasehlabelelweni zamaNazaretha. uShembe wasinikeza iBhayibheli nehlabelelo zamaNazaretha, akaze sinikeze inkolo yabomdabu, azisinikeze inkolo yamasiko. Leli bandla sesontane zangoma lihlabela amadlozi, lenza zonke izinto eziphambene nezimfundiso zikaShembe ezibhalwe phansi. NjengamaKristu eqhosha ngoJesu kodwa engahambisani nezimfundiso zakhe, namaNazaretha aqhosha ngoShembe kodwa ngokwenza bebe bemphikisa. Zombili lezi zinkolo ziphambene nezimfundiso zalezi zithunywa zasezulwini. Ngelinye ilanga ngabuza kwingilosi ukuthi njengoba ngokujwayelekile kungumuntu wakwaShembe oyaye ahole leli bandla, kungani manje sekuthiwa alihole yini? Ngabuza lokho ingilosi. Ingilosi yabe isithi esikhathini esiphambili kwafika isithunywa zasezulwini ubabamkhulu, zathi leli bandla lohambe lihambe limhlubuke uJehova, kodwa lokhu kokwenziwa inzalo yakho. Manje uzokuvika kanjani lokho? Buza isithunywa zasezulwini, zibuza ubabamkhulu. Ithi-ke ingilosi, ubabamkhulu wabe esekhomba umama wami uLandiwe, nowayi-adopted child yakhe ubabamkhulu, esethi ngicela uJehova angibusisele le ntandane yami, enzalweni yayo kube nomntwana okuthi engisiye owakwaShembe ngesibongo, kodwa abe nomoya kaShembe. Amen. Koba nguye ukuthi lapho amaNazaretha asemhlubukile uJehova, ubuNazaretha abubuyise endaweni kaNkulunkulu. Amen.
Ithi-ke ingilosi kimi, wena wacelwa nguShembe uNkulunkulu ukuba ngesikhathi esizayo uqondise leli bandla likamenzi wezulu nomhlaba. Lokhu kwanqunywa ungakabi bikho nasesizalweni sikamama wakho. Amen. Ngangazi ukuthi ebuntandaneni bukamama ubaba mkhulu wamtheka izinkomo ezingu-18. Ngangazi futhi ukuthi umfundisi umlangeni wamsola ubaba mkhulu ngalesenzo. Wathi akufanele ukuthi ubaba mkhulu akhiphele intombazana engaganile ngisho kwaShembe izinkomo eziningi kangaka. Kodwa ubaba mkhulu wathi ngiyazi mina ukuthi ngenzani. Amen. Amanye amanazaretha abayaye athi ngokuthengwa kukamama nguShembe mina-ke sengiyisisebenzi sikaShembe. Kodwa bengakwazi ukuchaza ukuthi ngisisebenzi sikaShembe kanjani. Nami futhi ngingazi. Kodwa ngazi ukuthi kuthiwa ngisisebenzi sikaShembe ngoba uShembe wathenga umama ngenkomo ezo-18. Kube ingilosi efike yangichazela yonke indaba yokuthi ngithunywe kanjani ezulwini ukuba ngibe umholi waleli bandla. AmaNazaretha-ke ayaye angithuke ethi ngalobu buholi mina ngisithathela ifa lakwaShembe ngokuqile. LamaNazaretha nemndeni yakwaShembe ayamphikisa ubaba mkhulu owakubhala phansi kuyo yonke imithandazo ukuthi leli bandla belikamenzi wezulu nomhlaba. Bona bathi ngelakwaShembe futhi bona kumele baqoke ukuthi ubani okumele alihole. Ngichazelwe ukuthi njengoba ngimi phambi kwenu ngacelwa nguye ubaba mkhulu uNkulunkulu ukuthi uma engasekho ubaba mkhulu emhlabeni ekuhlubukeni kwenu ninaMaNazaretha nginibuyisele endleleni kaJehova uNkulunkulu. Amen. Sachazelwa ingilosi yakho. Uthena ubaba mkhulu owacela uNkulunkulu ungakabikho ngisho esizalweni sikamama wakho. nguJehova owathuma uShembe emhlabeni ukuba asibuyisele kuJehova umenzi wezulu nomhlaba. Kodwa amaNazaretha athi nguShembe uNkulunkulu. Okuhle ukuthi wathi ubaba mkhulu ehamba emhlabeni wabe esazi ukuthi amaNazaretha ayohamba hambe amhlubuke uShembe. Washumayela ngalokho kuwo amaNazaretha angaleso sikhathi. Kwenye intshumayelo sizwa ubaba mkhulu ethi nginifisela nonke amaNazaretha ukuba ningabe nisona, ningabe nisawuphula umthetho kaJehova lo ebengininika wona kusukela nginibhabhatisile. Ningabe nisavuma ukudidiswa. Lapho nginibizela khona batabami kuhle kakhulu. Uma ungase uye khona ngeke usavuma ubuya. Kodwa kuza isikhathi lapho abantu basekuphakameni bayoyilahla indlela kaShembe. Ngaleyo nkathi bayobe bengasalikhathalele izwe laphakade. Bayobe
sebethembe amazulu amaningi nangekho. Ngalezo zinsuku bayodebesela ukugcina umthetho kaJehova, lo okuthiwe angiwuvuselele. Amen. uShembe wasisholo yena ukuthi wathunywa nguNkulunkulu ukuba azovuselela umthetho kaJehova. Njengoba amanye amaNazaretha esethi nguye uShembe uNkulunkulu, asazi-ke ukuthi uNkulunkulu uyaye athunye kanjani. uNkulunkulu uyayithunya ngani? Ekholweni siyasilandele imibhalo, hayi imizwa yethu. NoJesu wathi fundani imibhalo. Angathi unjalo? Basho njalo noJesu wathi fundani imibhalo. Manje amaNazaretha akafuni ukufunda ukuthi ubaba mkhulu imibhalo yakhe ithini. NamaKristu akafuni ukufunda ukuthi uJesu imibhalo yakhe ithini. Uthi-ke uShembe bayawugxoba umthetho kaNkulunkulu, bawuzibe, uphase imithetho yabo nemithetho yezithixo zabo abayozibuyisa bazifake lapha ebantwini. Lokho sekuyenzeka emabandini akwaShembe. Uyaqhubeka ubaba mkhulu uthi ukukholwa kwalapha ebandleni lamaNazaretha ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Ngathi yesabani usuku olwesabekayo, mhla kuwe kufika umhla ukuphela. Amen. Njengoba ubaba mkhulu esho, leso sikhathi sokuhlubuka uNkulunkulu kwamaNazaretha sesifikile, futhi aholwa yiyo inzalo kababa mkhulu, njengoba kwasho izithunyazo sezulwini. Kanti abantu abayobe behamba phambili ukuhlubuka uNkulunkulu kobe kuyinzalo yakho. uShembe owasungula leli bandla wayezibiza ngenceku kaNkulunkulu. Ubaba Ilanga ezibiza ngumfundisi, ngisho ebhala phansi ethi Rev J.G. Shembe. Njengabalandeli bakhe sasisho ukuthi ubaba mkhulu nobaba Ilanga ngamakhosi, kodwa kungayiyo ititle yabo leyo. Yiba nomaskanda banamakhosi. Kuleli bandla uqala ngalabaholi ukuzinika ititle yokuthi bangamakhosi. Lobu bukhosi asebekubanga nabaphathi bezwe. Abanye sebezibiza ngoNkulunkulu. Ungaze kwazi ukuthi lo muntu ongazilutho kanje ngokukholwa uze athi uNkulunkulu nje, ngoba kwenze njalo. Kuleli bandla sekusontwana zangoma ngenkani, kuhlatshelwa amadlozi ngenkani. Into ephambene nezimfundiso zeBhayibheli leli ubaba mkhulu owasinika lona, baphambene ngisho nazo izimfundiso zomprofeti. Yikho nami ngihlale ngilwiswa kuthiwa ngilihola kanjani leli bandla ngingesiye okwaShembe. Abalibone leli kulibandla likaJehova, bathi libandla lakwaShembe. Ngakho-ke yibo okumele bakhethe umholi.
Wathi uma ubaba mkhulu ebuka into ezogcina yenzeka kuleli bandla wakhuluma kanje, mlaleleni baba mkhulu. Bathi abantu ngiyabakhalela abayofika lapha kulobu buNazaretha bebizwe udumo lukaJehova, kepha bafice uJehova engasekho sekubusa izangoma, ngokuba abanakuphinde bawazi lamazwi kaNkulunkulu engiwakhuluma phakathi kwenu. Namzoba mkhulu uthi abantu bayokuza lapha belethwe udumo lukaJehova, kodwa bothi uma befika phakathi kwethu bemfica uJehova engasekho sekukhona izangoma. Akwenzeki lokho, ngokuba isangoma siyowacisha ngobuqili amazwi kaJehova ezinhliziyweni zabantu. Kepha babusisiwe abayohlala kulamazwi baqiniseke, noma beyingcosana phakathi kwesigidi, ngokuba ekupheleni kwezinsuku zabo baya kumbona lo nkulunkulu omthumile. Amen. Amen. Khona umuntu ongamphikisa ubaba mkhulu wayengumprofeti. Amen. Ngoba usha into eyenzeka exactly manje, kodwa wayekhuluma lento ngo-1927. AmaNazaretha-ke ayaye aqhoshe ngokuthi bona bayizigidi, thina silibandlana nje encane. Kodwa uShembe wakhuluma kudala ngalokho. Uthi ubaba mkhulu, lezi zigidi zedukile, kodwa abaya lapho khona yena indaba abayingcosana okuyini. Amen. Amen. Yeah. Kusho ubaba mkhulu lokho. Amen. Ukuthi laba abayingcosana ibona abaya lapho uNkulunkulu angibeke khona. Ukubuyela kule nkulumo yengilosi ngalaba abaholi asebethi bangoNkulunkulu, kule ncwadi uJehova kulesi sikhulu saseThire uthi, ngenxa yokuba umisile inhliziyo yakho ngenhliziyo kaNkulunkulu, ngalokho-ke bheka, ngiyakwehlisela abafokazi ezizwe, uyakufa ukufa kwabangasokile ngesandla sabafokazi, ngokuba mina Jehova ngikhulumile, kusho inkosi uJehova. Amen. Amen. Inkosi. Kodwa ngaphambi kokuba sivale, ngichazile ukuthi ingilosi ilethe amagama awonke amathempeli abenganawo amagama. Amen. Lapha-ke ekhaya asikwazi ukuqamba amathempeli amagama. Ngisho amagama ey'ngane zethu aqanjwe ingilosi. Amen. Namagama amathempeli aqanjwa ingilosi. Ngiyafisa-ke ukuthi ngiwamemezele amagama amathempeli njengokwanikwa ingilosi. Amen. Niwabhale phansi. Amen. Ethempelini lakwaMashu, ingilosi ithi kusekhanyisela abangaboni. Okusho ukuthi in short usekhanyisela. Ethempelini lasePietermaritzburg,
ingilosi ithena kusekhethana ezulu. Ethempelini lasemsinga ingilosi ithena kusekujabuleni kwezizwe. Kusekujabuleni. Ethempelini lasemondlo ingilosi ithena kusengenani ngamandla. Ethempelini lakwaNongoma ingilosi ithena kusekukhanyeni kwezulu. Ethempelini elisengwelezane ithena ingilosi kusekukhuleni kwenkolo. Ethempelini lasemnambithi ithena ingilosi kusevuma bahle. Ethempelini laseNyukhasela ithena ingilosi kusebuyelani kuJehova. Ethempelini lase-Orange Farm ithena ingilosi ezwini lezulu izwakele. Ethempelini lokugcina lase-Harrismith ithena ingilosi kusezonke izizwe mazilazi. Ukhona-ke ithempeli elingabizwanga alikho. Niyabona ukuthi ingilosi yazi yonke into. Bazi onke amathempeli. Ney'ngane zethu iqamba zona amagama. Ngiyacela uNkulunkulu ukuthi esenze singasuki uNkulunkulu. Amen. Inkosi usilokhe nezulu.